Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele ukuba phinda sihlanganise namhlanje ngayo le ndlela esihlangene ngayo. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Siyambonga nje kakhulu usilondolozile salibona usuku lwanamhlanje. Sikhuluma ke la ngabantu abayisinengiso kuNkulunkulu. Sikhuluma ngabantu uNkulunkulu akangabafuni. Abantu abenza izinto ezidala ukuthi babe yisinengiso kuyena. Ngoba awuvele ube yisinengiso nje kuNkulunkulu. Kodwa uba yisinengiso kuNkulunkulu ngoba kukhona into oyenzile bese uba yisinengiso. Uma ungenzanga lutho ukwazi ukuba yisinengiso. Thina ke kuthiwe simbukeke oyisinengiso ngokuza kumenyanya kodwa sibesabe. Noma uthi ngithini sibazise abamesabayo uNkulunkulu. Ayike ngicela ukuguqa ngikhuleke siqale inkonzo yethu. Ngithanda ukusho ukuthi ngingakaguqa amakhalenda asefikile. Amakhalenda asekhona asefikile. Ngiyathemba abefundisi bazowathola ngomhla ka7. Angithi sinomhlangano ngomhla ka7 nabefundisi. Bayazazi abathola isimemo ukuthi bafike ngomhla ka7. Bazowathola ke amakhalenda abo ngomhla ka7 kuMarch. 7 kuMarch amakhalenda azotholakala. Siyambonga uNkulunkulu. Nginethemba lokuthi uma ngikhumbula kade lokhu ngiyalezela ukuthi kufanele ngishuthe elilodwa bese ngilifaka ekhaya lezi. Khona abanye abahambayo bayoziprintela amakhalenda. Ngiyamkhona uNkulunkulu uzongikhumbuza emva kwale nkonzo angazi. Kodwa nje ngwalande mangaphazama phakathi na last week. Kodwa selize laphela isonto liqale elinye manje angiyenzile leyo nto. Ningixolele kakhulu bazalwane. Ngiyathanda nisheshe niwathole. Inkinga indlela yokwadeliver esingenayo. Maningi ngenxa ukuthi ama-branch maningi kuphuma imali eningi kakhulu. 16,000 rand on calendars. 16,000 rand. Ayike angidlule lapho. Ngicela ukuguqa ngikhuleke singene enkonzweni yosuku. Bengidlula nje ukuthi naze official amakhalenda sesinawo siwatholile. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Sibonga uthando sithande ngalo, sibonga konke osenzele khona kuze kube manje. Siyacela ke Nkosi ukuthi ube phakathi kwethu kule nkonzo, ukukhuluma uzambulu, usifundise ngabantu abayisinengiso kuwe ukuze nathi sibabuke ngendlela efanayo wena obabuka ngayo bese siyabazisa abakwesabayo. Ngoba abayisinengiso yilabo abangakusabi. Bonakalisa amandla akho, khazimulisa igama lakho. Siyakubonga Nkosi ngakho konke osenzele khona. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho ufana naye, akekho njengaye. Sofunda ke iHubo number 15 siqale kuverse 1. Isimo songo kaNkulunkulu. Jehova, ngubani oyokuhlala etendeni lakho na? Ngubani oyokwakha entabeni yakhe engcwele na? Yilowo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga, ukhuluma iqiniso enhlizweni yakhe, ongahlebi ngolimi lwakhe, ongamoni umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe. Verse number 4. Obuka onengekayo ngokuza kumenyanya, kepha ebazisa abamesabayo uNkulunkulu. Ofunga ngokuza kumlimaza nokho angalaphula izwi lakhe, ongatsheleki imuntu imali yakhe ukuba izale, nongamukela umvuzo ngongenacala. Owenza lokhu akayokuzanyazanyiswa naphakade. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sisekulesi sihloko ke esithi ke obuka uverse 4. Obuka onengekayo ngokuza kumenyanya, kepha ebazisa abamesaba uNkulunkulu. Sikhulumile ke ngabanengekayo ngomgqibelo ngokugcinwa inkosi
ngisazi noma siqale Friday yini kodwa ngiyazi usesikhulumile ngabanengekayo. Siqhubeka naso-ke lesi sihloko salabo abanengekayo. uNkulunkulu akamfuni umuntu onengekayo. Ake sibheke Izaga chapter 17 uverse 15. Siza ukuthi uthini uNkulunkulu. Othetha omubi nolahlo olungileyo uyisinengiso kuJehova bobabili. Othetha omubi, ukuthetha omubi, ukukhetha omubi, ukukhetha omubi, ubusulahlo olungileyo. Lo muntu owenza lokho kanye nalo mubi asemkhethile bayisinengiso bobabili kuJehova. Yabona ukuthi kusemqoka kanjani ukunquma izinto ngendlela efanele. Ulinquma udaba ngendlela uNkulunkulu afisa ngayo. Ungalinquma udaba ngentando yakho. Ungalinquma udaba ngento esuka kuwena, kodwa lalela uNkulunkulu. Ngoba mawungakwenzi lokho, uzokushaya uNkulunkulu mayeseshaya lona engekayo kuye, nawe uzothola amachaphazelo, nawe uzothola okwakho kukufanele ngoba uhambisana nalo muntu uNkulunkulu akangamfuni. Uhambisana nalo muntu oyisinengiso kuNkulunkulu. Igama ke liyisinengiso kuNkulunkulu liyinkinga ngoba uNkulunkulu akanasihlobo. uNkulunkulu akanandodana nakuzalana nani. Ngamanye amagama ngisho ukuthini, uma umalume wakho isinengiso kuwe, hlukana naye. Kanti lithini lelizwe lithi uma isandla sakho sokunene sikukhuba sinqume ungene ezulwini unesandla esisodwa kunokuthi esihogweni izandla zombili. Ngamanye amagama noma bekuthiwa lento ithintene nawe, noma ngabe ingane yakho, noma unkosikazi wakho, noma ubani wakho, nqume ungene ezulwini unesandla esisodwa kunokuthi esihogweni unezandla ezimbili. So othetha omubi nolahlo olungileyo bayisinengiso kuJehova bobabili. So noma ngabe umzali wakho uma onile isinengiso enze isona esimenza abe isinengiso, kukubiza ukuthi usuke kuye ngoba nawe usuyisinengiso. Uma ingane yakho yenze into eyisinengiso, suka kuyo noma isuse kuwe ngoba nobabili senisinengiso. Hayi, angazi noma kezwakala yini. Yikho-ke bekhala nje abanye bethi izinga lasentabeni lokukhonza uNkulunkulu liphezulu. Ngihamba ngezwi bafowethu, angikwazi ukuphuma ezweni. By the way ke lo ebengimtshele ngayizolo ukuthi ungibuza umbuzo engangibuze engitshela, hayi ube sephuma ke emva kwalokho ekhala izwi, uphumile ekhala izwi ngoba yena ngeke alimele ivangeli elinezinga eliphakeme kangaka. Uyakhohlwa ukuthi nezulu liphakeme. Zonke izinto zasezulwini ziphakeme, izinga lakhona liphakeme. Mawufuna ukezulwini, ungafuni ukwenza into eyenziwa abantu. Usuke waniqhathanisa kabi, waniqhathanisa nabanye abefundisi. Wathi mina wena wedwa ngimazi nomfundisi oshumayela lento eshumayelayo. Ngisho nama ngishumayela futhi naye umfundisi uzifakile naye. Uthe yakho nje insindisi ihlukile. Ngithi mina kuyena ngeke futhi ifane neyomunye ngoba mina ngisindiswanga ngokushunyayezwa, ngasindiswa ngokubizwa ngevoice. So lokho kukodwa nje kukhombisa ukuthi angifani nabanye abantu. Hayi ngokuphakama, kodwa ngoba uNkulunkulu ungilande kunesizathu angilandela sona. Ingakho-ke at any given time kufanele ngimconsulte, ngenze lento ayifunayo. Uma ekhomba phezulu, angikwazi ukwehlisa istandard. Awuze nje la ukuthi kunzima kanjani. Lo verse 15 uthi othetha omubi nolahlo olungileyo bayisinengiso kuJehova bobabili. Ukhethe umuntu omubi phezulu kolungileyo, walahlo olungileyo, usuyisinengiso nawe kanye nalo omubi. Awukwazi kwanzima. Yazi ukuthi kunzima. Kukubiza ukuthi uyalifuna yini izulu, uyafuna yini ukuyezulwini. Mawufuna ukuyezulwini kunezinto okufanele uzidele.
Mawufuna ukuya ezulwini kunabantu okufanele ubadele. Kunegazi lakho okufanele ulidele ngoba ufuna ukuya ezulwini. Kungenjalo nizisinengiso nobabili. Lithi izwi esilifundayo, obukonengekayo ngokuzakumenyanya kepha bazisa abamesabayo uNkulunkulu. Noma ngabe kuthiwa umalume wakho, noma ngabe kuthiwa ubaba wakho, noma indodana yakho, noma indodakazi yakho, noma umfowenu, buka onengekayo ngokuzakumenyanya kepha ubazise abamesabayo uNkulunkulu. Ubani lo mfuyile kwakho? Ubani? Wenzani? Uphila mpiloni? Hayi angidlule. Besibheka ke Izaga 17 verse 15. Ake sibheke uverse 28, Izaga 28 verse 9 ke manje. 28 verse 9 uthini yena? Izaga 28 verse 9 uthi ophendula indlebe yakhe ekuzweni umthetho nomkhuleko wakhe uyisinengiso. Bakithi. Ophendula indlebe yakhe ekuzweni umthetho. Kusho ukuthi mawungasafuna ukuzwa, ungafuna ukutshelwa iqiniso, ungafuna ukuzwa umthetho kaNkuluNkulu, nomkhuleko wakho ukhulekayo uyisinengiso. Nkosi. Kuyasinda ngeke ngikukhohlise. Ivangeli engilinikezwe bafowethu makuthiwa fanele libe sezwini, nginikwe ivangeli elisindayo kodwa ivangeli eliphilisayo. Ivangeli lizokungenisa ezulwini. Ngoba hayi siyalithatha izwi njengoba lisinjalo sincetheze ngalo. Ophendula indlebe yakhe ekuzweni, njengoba esho uPaul lapha kuTimotheo ethi abantu bayofulathela iqiniso, bazifunela abafundisi njengokubatshwa kwezindlebe zabo. This is what exactly is being said la kwiZaga 28 verse 9. Kusho nje leyo nto la kwiZaga 28 verse 9. Ophendula indlebe yakhe ekuzweni umthetho, oshintshayo angabe safuna ukuzwa umthetho kaNkuluNkulu, ongabe safuna ukuzwa izwi likaNkuluNkulu, nomkhuleko wakho uyisinengiso. Uze umuntu ekuncomela athi ngiyokhuleka ngedwa mina, ngoyiphilela impilo engcwele mina. Hayi mina ngazi yobona la sekuqoqa ngitshela iqiniso. Kuyasinda. Yenza izwi uphumule, yenza izwi uhlala uthula uthitu, ngoba mawulalela abantu bazokutshela imizwa yabo bese uyeka ukwenza izwi uthola isijeziso. Yenza izwi, ungalicompromise izwi, ungalixegisi. Uthi umpostoli Paul kumfana wakhe, kumntwana wakhe uTimotheo, shumayela kuyisikhathi noma ngeyiso, sola uyale noma kuyisikhathi noma kungeyiso, ngoba igazi lalabo abantu lizofunwa kuwe mawuzolokhu batotosa. Faka umuntu endleleni, mayingafuni futhi umyeke, kuphela lapho nje. So ophendula indlebe yakhe ekuzweni umthetho nomkhuleko wakhe uyisinengiso. Sesiyababona laba bantu abanemkhuleko engaphendula, abanemkhuleko ezinengiso, ngoba baphendula indlebe yabo ekuzweni umthetho kaNkuluNkulu. Ukhumbule sithe u15 othetho omubi nolahlo olungileyo uyisinengiso kuJehova. So kushuthi uyakwazi ukusilanda isinengiso singekho kuwe ngokuthi unamathelane nomuntu oyisinengiso. Yikho umpostoli Paul ngale ethe sifunda ungadli nokudla nonjalo ozibiza ngomntwana kaNkuluNkulu kodwa ebe eyisifebe. Asilibheke lelizwe baseKorinte bokuqala chapter 5 verse 9. Ngani lobele encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe. Verse 10. Angisho izifebe zalomhlaba nokuba bahahayo nabaphanga nokuba bakhonza izithombe ngokuba phela ngabe nimele ukuphuma ezweni. Kepha manje nginilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe noma engohahayo noma engokhonza izithombe noma eyisithuki noma eyisidakwa noma engumphangi
ningaze nadla nokudla nonjalo. Abantu abayisinengiso laba, abantu abazibiza abantwana bakaNkulunkulu bedla izono ngefork and knife, abantu abazibiza abantwana bakaNkulunkulu abaphila i-double life, wenza lokhu emini, ebusuku udayisa ngomzimba wakhe, ebusuku wenza ukungcola namanyala. Lolo hlobo lwabantu luyisinengiso kuNkulunkulu. Lolo hlobo lwabantu olunesimo sokumkhonza uNkulunkulu kanti amandla bayawaphika. Lolo hlobo lwabantu luyisinengiso kuNkulunkulu. Ungavumi ukuba nesimo sokumesaba uNkulunkulu kepha amandla akhe waphika. Lithi izwi leNkosi labo bantu asibagweme, ngoba labo bantu bayisinengiso. Bayisinengiso. Abantu abamelene negama elithi uJesu Kristu inkosi bayisinengiso. Abantu abamelene nabantu abathi uJesu Kristu inkosi bayisinengiso kuNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu omphakamisile uJesu, uNkulunkulu onika inkosi uJesu leli gama. Ake sivule sizwe lento kwabaseFilipi chapter 2 siqale kuverse 9. Ngakho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke. Wena usumelana nalokho ukuthi uJesu uphakanyisiwe, wenziwe inkosi, umelana nakho wena? Umelana noNkulunkulu wena? uNkulunkulu umphakamise kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke. Verse 10, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe. Onke, alikho elingaguqa. Awabasezulwini ayaguqa, nawabasemhlabeni ayaguqa, nawabangaphansi komhlaba ayaguqa. Verse 11, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi. Kube inkazimulo kuNkulunkulu Baba. Wena kumelene nokuthi inkazimulo kuNkulunkulu? Vele kufanele umelane ngoba uyihlo uSathane. Kufanele umelane ngoba ukhonza uLucifer. Kodwa uma ukhonza uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe, ngeke umelane nabathi uJesu Kristu inkosi. Ngeke umelane kwawena nalelozwi ngoba uzovuma ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngoba ungavumi uyisinengiso kuNkulunkulu. Uma ungavumi umelene nabavumayo uyisinengiso kuNkulunkulu. So kubiza ukuthi-ke abaseduze nawe abangafuni ukuba isinengiso bahambele kude nawe ngoba wena uyisinengiso kuNkulunkulu. Kubiza ukuthi bahambele kude bakwenyanye ngoba wena uyisinengiso kuNkulunkulu. Hlukana-ke nokuba isinengiso. Zithobe phansi kwesandla sinamandla sikaNkulunkulu ukuze uSathane akubalekele. Mesaba uNkulunkulu ufuna ukwesatshwa. Hlukane namanga. Hlukane nenkohliso. Hlukane nokuhleba. Hlukane nokukhuluma kabi umakhelwane wakho. Umbuko onengekayo ngokuza kumenyanya. Ubazise abamesabayo uNkulunkulu. So kuzokubiza-ke mntaka baba ukuthi ukhethe ukuthi yini kahle hle wena into oyifunayo. Ufunane ezintweni zezonke. Ufuna ukukhonza uNkulunkulu, ufuna ukukhonza inkosi uJesu, ushumayela bani, ufakazela bani? uJesu ebethelwe esiphambanweni noma ufakazela okunye? Bafowethu, ake simkhonzeni uNkulunkulu. Umbheka lona leli vesi esiphuma kulona Mahubo 15. Jehova, ngubani ohlala etendeni lakho na? Ngubani oyokwakha entabeni yakho engcwele na? Yilowo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe, ongahlebi ngolimi lwakhe, nongamona umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe. Obuko onengekayo ngokuza kumenyanya, kepha ebazisa abamesabayo uNkulunkulu. Ofunga ngokuza kumlimaza nokhangalaphula izwi lakhe. Ungatsheleka imuntu imali yakhe ukuba izale
nongamukeli umvuzo ngongenacala owenza lokhu akayokuzanyazanyiswa naphakade. Ngiyacela ukuthi ngiguqe ngikhuleke simbonge uNkulunkulu ngale nkonzo. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa siyathoba phambi kobuso bakho, siyabonga ngalelizwi, siyabonga ngale nkonzo usifundisa ngabanengekayo. Sisizeke Nkosi senze izwi lakho sibone ngekayo ngokuza kumenyanya, kodwa sibazise abakwesabayo. Busisa ilona loyo elalelile lenkonzo, umpha amandla okulizwa lenze izwi lakho. Ushilo kuJohn 7:38 wathi okholwa njengokusho kombhalo esiswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Siyabonga Nkosi Jesu, siyabonga uNkulunkulu Baba, siyabonga uNkulunkulu Moya Ongcwele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu kakhulu sesifikile emaphethelweni enkonzo. Baba uNzibande uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi. Asiphinde futhi uJesu Kristu inkosi. Asiphinde kokugcina uJesu Kristu inkosi. Phela masisho kokuqala sisholo uBaba uNkulunkulu Baba. Okwesibili sisholo indodana uJesu Kristu. Okwesithathu sisholo uMoya Ongcwele. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akubusise. Baba uNzibande uyavalelisa ube nosuku olubusisekile.